Babeqinisile ukuthi isitha sasemndenini sikhona. Asike sithule sibheke ukuthi iyozala nkomoni. Yebo Njomani, umfana kaZuma lo socingweni. Sesiside isikhathi ngihleli ethembeni, kodwa namanje angiphumile ezinkingeni. Nawe Njomane, ngikubuka udla abafo nabafokazane ezinkundleni. Njomani, impilo imile, amaphupha awafezekile. Ithi makhedama ngikhathule nale airtime ingazi inqamuke. Ngike ngafesa kwathuleka, ngabhala ama-CV ngawathumela. Namhlanje ngithola isibindi sokuthatha ucingo, bhebhe ngiyakucela ngibhekele kowakho umqingo. Njomane, ngifuna inkombandlela. Ngifuna inkombandlela yokuphuma ebumnyameni la ngikhona enhluphekweni. Ngifuna ukuba seduze kwakhe ekukhanyeni empumelelweni. La ngikhona Njomane kusesigodini sabafelokazi, inkubela kanye nehlupheki. Hey bafethu, aniyifuni iy'ntombi? Ayi mfethu, mina mfethu angiyifuni intombi mfethu. Ngiyayifuna mfethu mina intanga wami. Bafethu, imani kunomuntu engifuna umshaya. Eh bafethu, nginenkinga. Sangothi kuphela iy'nsuku engayo esikoleni. Nami bafethu sengibhekile izolo ngingamtholi. We, awusambule jabuzela la kakona. Eh bafethu, azi ngiqinisile bafethu. Ngiyifuna kabi ngenduku. Yebo Njomani, umfana kaZuma lo socingweni. Sesiside isikhathi ngihleli ethembeni, kodwa namanje angiphumile ey'nkingeni. Bafethu, nali mama. Nawe Njomane, ngikudla abafo nabafokazana. Banani, ubaba. Njomane, impilo imile, amaphupha awafezekile. Ithi makhedama ngikhathule. Thobani mfethu, yazi nje. Kodwa mama. Thobani mfethu, yazi cela sikhulume ngelinye ilanga le nto, yazi ngikhathele ngifuna ukulala futhi. Awu mfethu, noma ingaginyana nje mfethu. Sengaze ungiphoxe phambi kwabafethu. Mfethu, ngiyacela hamba ngizokubona. Ukuthi ngizokwenzani. Nayi le nje kade ngifuna. Ndoda, wenzani manje? Ndoda, wenzani? Nafana kade ngangikufuna. Ubhizi casha ngobungoma. Mfana wami, lento oyiqalayo ngeke uze uyimele. Yena bantu, shona le ngulube. Ungayanga esikoleni sambulo. Akuzona iy'ndaba zakho lezo. Bekunjani esikoleni Senzo? Futhi bekumnandi futhi, but uthisha ukubuze. Okay-ke bafo, ngiyakuzwa. Kodwa kusasa nangizoya esikoleni. Kodwa sitheni ukuhamba kancane. Ingane ma. Athi ngibheke ingane ma, ngiyitholi. Ewe, lalela ke. Okokuqala nje uyingane. Yezwa. Ungangijwayeli kabi mina ngonyoko mfana wami, ngiyakuzala. Yezwa. Futhi buka usuphinde washaya izamponjwana. Lalela lana wena mfana wami ngikutshele-ke ukuthi ngiyakuzala akusho ukuthi sekufanele manje ugibele la ekhanda uhambe ungibuza ngosambula. Oqaba lo sambula ngimfuna la ehambe khona. Uhamba otshela uyihlo ukuthi mawudala. Thandi masunjena ma. Masiphuze kanje angikuthandi. Uyawubona lo mgodi olokhu ubhizi ungibuza ngawo nangu la emva kwakho. Awufuni nokuya esikoleni unje awubheke ubhuku ungcole kanjani lo mdigoyi lo awungagezi nokugeza. Uthi-ke mina ngenzeni-ke wena? Nangu umfana lo nangu lesi sidakwana naso esincane. Buka mama manje ukhalisa ingane. Buka ukhalisa ingane ma. Hey, awungiyeke mfazweni lokho ubheka umntana ngey'ngane ey'khalayo. Hlaka lapho ney'ngane ey'khalayo mina. Hey, suka la nawe, nawe hamba. Hamba ubone ushonaphi. Suka, usikhala bami mina. Ngithule phansi. Mfethu manje ubuya esikoleni. Ya wena mfethu manje ngibuya kodwa mfethu ngivele ngadlula ndoda kwabanye ndoda omama baba ugesi labo omama ndoda. Nami mfethu kunemama engilibonile mfethu emini mfethu elingichazile mfethu. Manje mfethu ngithi ngiya-approach-a mfethu ngavelela bharani. Mfethu mfethu senze njani mfethu? Vele nami leyanga mfethu mfethu yabo mfethu angibuyi ngo-time yabo ntamba manje mfethu. Mina mfethu ngizohamba mfethu ngiyoshintsha yabo mfethu ekhaya kodwa ngiyabuya manje yabo mase sesiya mfethu kulezi mhlawumbe nabe bezothola ongcono yezwa mfethu. Sho mfethu ngiyabuya manje ke. Sho mfethu. Uyazi ngikhathele kanjani ngizokwehlisa-ke phela mina ngizokwehlisa ngizokwehlisa manje. Ongidlalela owazi ukungidlalela kanjani lokho? Oh, sambeni. Sanibonani inkinga zabangani studio. Siyanibingelela nonke emphakathi nani bafethu nani bomama nobaba. Ningakushiyi ukuthi nani bafethu nani bomama nobaba. Nofuna ukuvela. Ngifundisa abanye phela.